bafowethu ama-Nigeria azohamba ama-Nigeria khululekani azohamba ama-Nigeria azohamba nkulunkulu wami ama-Nigeria azohamba nje ningaze nje ningaphathwa i-stress bantu base-South Africa ama-Nigeria nje sisafuna kuhambe bonke abantu asale wodwa la ayoyiphosa phansi esuka phezulu emabhilidini ngeke aphume ngeminyango ayophuma ngamawindi liyosacazeka phansi azohamba ama-Nigeria awu labo ntamulukhuni bazohamba nkulunkulu wami yabona makuthiwa ngiwushaye kahle umnqumo ngiwushaya kule ntamo enkulu kusathi kuthi my God hey my God hey this is South Africa my God I'm not going in bese ngiyishaya intamo ngesagila uzonqo ngishaya ibuhlungu umhlwenga ngathi yinja uyabona lokho ngama-Nigeria futhi kufuna kusale khona kuqala kufanele kusale khona ama-Nigeria nje funa asale yabo funa asale ama-Nigeria kuze sodila kahle nawo ngoba vele awumdibi nje anganya lakithi abantu behlale bazi abantu ukuthi ngeke thina ngeke thina akekho umuntu ongamelana nathi lo mhlaba njengoba ungaka akekho umuntu ongamelana nathi obo sidala siyeza lapha e-Orange Grove nase-Orange Farm e-Orange Grove lapho kugcwele khona ama-Nigeria siyeza nase-Orange Farm nalapha na okubulawe khona imoto yama-security lapho kuthiwa ise-Mayfair khona ngizokuthiwa isizinda sabo laba base-Ethiopia nabase-Bangladesh no Pakistan lezo zinto sofike sihlale emgwaqweni 2 days wonke singasuki sihlale emgwaqweni nayingane ney'ngane zathi nisilethele ukudla lapha sinye khona lapha emgwaqweni sinye eminyango yabo sishiye sinye ingcwaba laphana bese sihambe soyihlale lapha emgwaqweni silinde phela ukubona ukuthi lokho abantu bayikho yini niyabona njalo bantu baseGoli amakwerekwere awanihloniphi nani bantu baseThekwini lapho ko-point amakwerekwere awanihloniphi ngoba nina nizenza ukuthi ngcono kunabantu basemakhaya kusuka thina la emakhaya buka nje silele ehlathini sizothandazela nina ngapha niyitshela ukuthi ngcono akekho umuntu ongcono sukumani lapho sihlangane silwele izwe lethu sikhumbuze uhulumeni ukuthi yithi esivotayo ngoba kuzovotwa nje mkhumbuzeni uhulumeni ukuthi yini enivotayo yabo babhizi batatazela behlaba enyuka manje bafuna ukuvotelwa kodwa abazi ukuthi kunamakwerekwere masithi sibuza abantu ukuthi abantu banama-ID bathi asingababuza abantu ukuthi banawo nama-ID bathi bakhona abantu abakhandela lowo msebenzi kwenzeke kanjani abantu bokufika beze bebe ngaka la ezweni kwenzeke kanjani ukuthi abantu bokufika beze bebe bangaka la ezweni ekubeni kunaleyo mthetho naleyo mnyango okuyiyona nimbuke njalo umuntu okhuluma ephambana nabantu nibombuka ningajaha ukuyovota nivotela izinto eningayiqondi obhele sisifebele umakamfana wani ngoba nje unesitele singange senkomo sitele nje singange basinweba abafana lapha awusasabi ngisho ukukhulumisa amadoda ngo-1 ebusuku isibindi nje sunaso sesibindi sakho sesazaphumela ngaphandle hlathi kanyoka isitele ngathi seblamani yezo isibindi nje sokuthi uyintombazana ukhulumisa indoda ongayazi ongahlangene nayo ongayisabi nje indoda ebusuku Northwest we are coming to Northwest we are planning actually Northwest we are supposed to come before the 30th lokhu kwengane ukuthi umakamfana lokho wena ngane wasithathaphi izitele singaka izitele esixegayo into enganamajika uyabona uma ke nje indoda yathi iphume iyaguhle eceleni iziyowa bhuxe iyoshona le ngoba awusenamabriki wena nje usuze uhamba usuzeka ngephuthu uhamba isinga nje masithi ukuthi dwekle sithi esinye ukuthi dwekle sithi esinye ukuthi dwekle isibindi nje sendoda nje mina nje ungabongisukela mina akekho ubuyayo kimi wangisukela kubuye ngisho ngabe umholi ngibonke abaholi bonke nje yeke ungibone mina ngisukela umholi ngikhuluma naye kodwa makangithinta nje akubuywa lapha kimi yabo akubuywa lapha kimi intombazana nje ngalesikhathi lesikuyoshaya uthuma nje nesibindi sokusukelana nami nje ku live wami engabi yaweqa isitele singange seblamani
Siyaxeka. Sihlula uMamhlongo. Sizothandaza lapha siphazamiswa yinja enesitele. Yezwa. Isitele ngathi inkomo isanda kuzala. Yes. Azongijwayela kabi mina. Ngizokhuleka lapha ningikhipha okholweni. Oh. So ke asidluleni ke emahlayeni bafowethu. Ubona ngathi ubona inyoka vela ubone emehlweni wena. Ngeke nje ubone inyoka ku live lapha. Wayabona nje ubona inyoka isemehlweni kuwamehla wekho. Khamele endishini uthatha umkhamu geza amehlo. Asikhulekeni ke bafowethu uNkulunkulu asipha amandla ukuthi senze okuhle ngazo zonke izikhathi. uNkulunkulu asenze sethembeke kuye. Asenze sethembeke kuye, sethembeke ezweni, sethembeke emvelweni yakhe. Asenze sethembeke kubo bonke abantu esibaziyo nesingabazi. Asenze sethembeke sibonakala noma singabonakali. uNkulunkulu asipha amandla okwenza okuhle izikhathi zonke. uNkulunkulu oweseka okuhle, uNkulunkulu othanda okuhle, uNkulunkulu othanda abantu bakhe, uNkulunkulu othanda izwe lakhe, uNkulunkulu oweseka okuhle ngazo zonke izikhathi abe nani nonke siyabona. Bye. Hawu meya, nansi meya, nayi meya abantu madoda, uSobho lenyoni umfoka Miyeza. Awu meya yasemtshezi madoda, hawu suka. Ziyabalwa imeya ezifana nale meya lena ezweni. Ziyabalwa, hayi ngomlomo ngokwenza bafowethu, hawu suka. Mfoka Miyeza mfowethu, hayi ngiyathokoza bhuti wami lapho uphile njengani yakwethu. Niphile nonke bafowethu nonke nina la ku live niphile nonke nina nibonile uNkulunkulu anibusise engathi ngihamba kahle konke nikwenzayo. Sikhuphukile ke sisentabeni sizohlala la entabeni soze siphume ekseni ngesonto sizocelela nina sizothandazela nani wemnqolondini eningafuni ukulwela izwe nibhizi nje kumanje udakiwe kumanje obubuka lo live udakiwe udakelwe nje ku live kodwa ke sizokuthandazela ngoba lo hamba idemoni lehluleka ngeke ukudakwa lapho umuntu adakwa lale nezicathule ekhweni into eniyazi ukulala nje ingane zabantu lapha zinini igoloza nazo nje intombi ngabe iqoma izinsizwa nilibele iqomene nani emgodoyi imnqolo anifuni ngisho ukuzothandaza la entabeni angase ngamthatha apho umuntu ongangikhandelela ikhulu ihole linamabhadla gadi anifake phakathi nonke bese engibiza nemvumo ngifike ngene lapho ke holo ngininyise ngemvumo ayazi nje mina ayikho into engihalele ukuyishaya njengabantu abayimnqolo ngathi nganithola nje nivalelwe endawonye nginibhonye ngikuthiwe nje ngihlanganyele ni u2000 nginibhonye ni u2000 nibusa abantu uyeza ngokuqale nje emoyeni usahambe emoyeni uzakini ngiyise ngempama phansi ngikuqede ngenduku nganaki ngisho nalabo abangishayayo abanye eceleni ngidile nawe wedwa nje ngoba umnqolo engiyawenyanya umnqolo man shit awuthi ngiyeke ngaze ngiphume okholweni hey sizothandaza into eserious lapha sizothandaza isathu wakwababona abantu abangathandi lutho nje akayithandi ingane yakhe akayithandi intombi yakhe ayishela akamthandi umzali wakhe akayithandi yena akathandi izwe akathandi lutho nje uthanda amateki nje iAll Star iyona into ayithandayo nje empilweni yakhe iAll Star nje umhlathi kanini hey hayi siyabonga bafowethu awubheke lokhu kubuza ukuthi why are you sleeping outside why do you care that's the first question nje ufana uyabuza ukuthi wena uyibuze wena why do I care okuhamba ubuzana nemsangane ebusuku usubukile kodwa isikhathi siyami imphuphethe kulo ngizolo ukupetrol mzondile ukuthi uhlangana indlwabu nje ukukhulumisa lento yabona nje umuntu mayiqeda ukushaya indlwabu ingqondo iyahamba nakho nje usungibuza into engekho manje yabo Eta nje ukusakaza indlwabu ngo2 ebusuku.
ingqondo ihambile. Uyabona lento ayibuza uzoyibuza kusasa uthi awade ngimbuza uphakela kanje indlwabo. Yabo. Ingqondo ihluthule yonke lahla le. Yazi bafethu. Hayi kulungile wengane zakwethu, bye bye.